phakathi kwenu ngiyamfisa uyoba indoda, uyohlupheka impilo yakhe yonke. Angeke nize nibe madoda nina, niyoze nife ningasiwa madoda. Sathula samangala sisoyi-3. Wasethi wena ngoba ngakutshela ngathi uthola abantwana abashona, namanje ngisakutshela futhi uyothola abantwana abashona. Ngaleso sikhathi ngifunda standard 6 7 khona lapho. Okay, kudluleke siqhubeke sihlale naye until azashone ke ubaba. Kuthiwe sekulate ngisafika etheater. Udokotela eze nenye into eyayimshini azokhipha umntwana. Mayekhipha umntwana shuthi la ambambe khona. Okay, ngikhumbula kahle kwathi ngo-5 to 9 wa-onisa izinto wathi uyafaka, mayethi uqala uyadonsa wahamba ugesi. Wayekela wangasadonsi. Waphinda futhi angithi esibhedlela kuba nalento ukuthi uhamba ugesi uphinde futhi kube nama-generator. Uphinde futhi waba on. Mayethi uyadonsa waphuka umshini. Wahlala phansi udokotela wakhanda umshini. Sayidini nangapha wayengathi ushayiwe. La phezulu entanyeni wayiphukile nje, ukuphuka intamo yayiroundela. So angazi ukuthi yini eyamphula lapha erondweni, angazi ukuthi kwenzakalani.